injalo nje. Kodwa konke nje abantu besifazane. Yeah. Asiphinde sikubingelele Mkhosi sanda kuvula umsakazo wakho siyakwamukela. Sithi kuhle konke kuhle. Asingakhathazeki. Uyazi ukuthi Khanyo uma ngabe sibuyela sikhuluma ngalolu daba. Ngiyazi khona confused dizzy manje kodwa ngicela ukuthi ungabi dizzy mntakama because I'm just talking to umuntu wesifazane. Okay. And ngase ngisebenzisa ama titles abizwayo ukuthi umamezala ukuthi undodakazi ukuthi umakoti ukuthi usqueezer but all in all ngikhuluma ngawe umuntu wesifazane wena uwena wedwa uyangizwa ngithini umuntu ungeyena ukuthi ilama titles wonke engikhuluma ngawo. So uma ngabe ke ebengikufisa ke Khanyo ngale nkulumo yami as nami ngak experience ukuthi umakoti ongumalumekazi afike ena angasihlanganisi kodwa asaphazise abone sifanele ukuphuma singahlalela abanye abazali abaphume bayokwakha imizi yabo sebebadala ebese kutholakala ukuthi yena okwakhe ikona owner le ndawo thina isikhishwe kuyona. Okay. I think leyo nto uma siyibuka sithi wazwana inhliziyo embi sithi hey wakwanjani kodwa ke uma uzobuka njengomuntu wesifazane okholwayo kulesi simo sami engidlule kusona ngiyacabanga mhlambe nawe ukusona uma ubuzobuka ngaleyo ndlela like okay I also have abangani abathi yazi oma kangitreat ngendlela efanayo or uma this uma that you understand. I have abantu kwakhona la emsakazweni abafonayo ukuthi yazi angisekho sure whether uma wami ongizalayo lo noma kwenzakala. So ngifisa ukuthi ke njengamanje ngesibeke ngiyacela Mkhosi ake sibeke eceleni lama titles lawa ukuthi umamezala noma ubani noma ubani as sishilo na before ukuthi uba ngisingekho biologically like related akusho ukuthi mina angizi ukuba usisi wakho Khanyo akusho ukuthi angizi ukuba uma wakho whoever ongilalele manje akusho ukuthi angizi ukuba udadweni we understand noma ngabe yipi igama engishoyo ngokuthi asikho related leka. So indaba isenhlizweni ngizothi ngicela lokho namhlanje ekuthenini ake siba abantu besifazane abanalezi inhliziyo zokuthi uma ngibuka umuntu omunye wesifazane ngibuka somebody like me. Beautiful creature like me. Yes. You understand? Yes. So uma ngabe ukuthi mina ngingakade ngithi ngicela ukuthi ke sikhulume nathi okuyeke manje ukukhuluma nomunye umuntu. So mhlawumbe ifanele iqale lapho ukulungisa mina ngoba uma mina ngikuzonda Khanyo then it means ngizonda mina uqobo. Ngizocela ungizwe. Uma mina ngibuka wena Khanyo umubi then kusho ukuthi ngimubi wena ngoba phela mina ngomuntu wesifazane Khanyo kusho ukuthi nawe njengoba umuntu wesifazane urepresenta ngisakhuluma ama features okwamanje ngakhuluma ngebehave. So uma ngabe ngempela ukuthi mina ngibuka wena as umuntu omubi ngibuka wena njengomuntu nje uyabo ngimbukele eceleni umuntu ongekasondele eduze kwami then it means yimlowo engikhuluma ngayo. You understand? So can we come back to that ekuthenini omunye umuntu wesifazane urepresenta mina ezomuntu wesifazane. So uma ngabe ke seqala esehamba ngendlela yokugwegwa then it means akatholanga lo liyathando lama akatholanga lo liyathando lasisi wena ke make it your responsibility ukuthi akumnikele lento oyibonayo wena uthi akayitholanga musu kumhlehlisa musu kumxosha because you'll find amantombazane esemgwaqeni you'll find amantombazane ephuza ngalendlela aphuza ngayo you'll find amantombazane wherever angisho ukuthi abangayi eindaweni ze-entertainment nini but what I'm saying is we do go to indawo ze-entertainment we do drink ama-champagne or red wine whatever but indlela esophuza ngayo ayifani yini lapho kuhluke kule ngane le yakithi or kuhluke kulo dadewethu it's because angimgayidile mina ngibuke ngathi hey amantombazana asenza kanje hey bazala kweminye imizi ngakhuluma yonke into instead of ukuthi mina ngigone lo muntu ngilalela edadewethu uyabona njengoba kuyi-champagne njengoba kukanje ngimchazele I understand why lento ayifaka emlomeni wakhe ukuthi isukaphi idalelweni yakhelweni yenzani emzimbeni wakhe we understand why mina ngikuhlehlisa bese ngithi nje akungafuni utshela yini ngithetha yini ngibuke ngazi ukuthi manje nasekuyinto eyihaba or sekuyinto ikakhulu bazalwane
enjalo yini singathatha iresponsibility yokuthi mhlambe ke okay vele ngeke ukuphuza utshwala obuthandi but awuyithandi lento eyenziwa abantu besifazane bamanje bokudaka utshwala so make it your responsibility ukuthi awufunde ke ngabe ukuthi okay mephuza red wine or ephuza cider or ephuza why ningasifundisi ukuthi hayi utshwala benza lokho emsebenzini I think imangase sithathe leyo route kungasiza ekutheni nabantu bakwazi ukuzwa because umuntu molo kumxoxela ngento you understand ushintsha nangendlela okuyibamba nangendlela yakhe you understand uzoyibona lento uthi oh okay lena akuyona ukuthi ngivele ngiyinkontsheloze nje ngebhodlela akuyona ukuthi ngavele ngithenge umgqusha webhodlela elingaka ngoba mina ngumuntu wesifazane ngiyindlovukazi mina I'm a queen or a princess whichever word oyisebenzisayo ukuzikhulisa self esteem yakho so indlovukazi ayiphuzi kanjeni mhlambe enye indlovukazi ayiphuzi utshwala ngoba once yadakwa indlovukazi then it means ayikho into enengqondo ngisazoyikhuluma ngizokhuluma zonke izinto omunye abanye abantu besifazana utshwala uthola ukuthi mhlambe bumenza umuntu abe igazi lakhe lishise so manje mangabe ngiphuzile ngilo inhlobelo umuntu wesifazane kuzokwenzakalani ngami uma ngabe sengihamba ngishiselwa igazi sekukhona umuntu eduzane kwami angisayiyona indlovukazi so these are amagama ekufanele siwasebenzise to one another kungabe ukuthi ngithi ngindlovukazi bese ngibe indlovukazi nje yeba indlovukazi sanda kwenzani uma ingeza ukwenza ukuthi sisiza abanye abantu ba discover ukuthi bane potential engakanani but discover they are also queens they are princesses wherever they are and princess ne queen ihamba kanje princess iyenza ukuthi ayikwenza ukuthi ngoba kwenzeka ukuthi why sahlehle emuva kangaka bazalwane why sagxeka kangaka singomama emabandleni why salinda ukuthi kuzoze kuba umama umfundisi oshelelo because umama umfundisi has a lot as well ekufanele ayikhulume ayisho ebandleni but when uyayibona igap why busuthi umama umfundisi akusho ngani ukuthi wena awukusho ngani as a woman wena ukhuluma ngani why when ufika enkonzweni umuntu wesifazane and then sit and wipe ilokhuza ehlala sakho ngengubo yakho and just go out ungazange wenze why wena kungahlupha ukuthi akwazi ucontribute ngalutho nje ebandleni shiya phansi imali but engikhuluma ngokuthi uyabona umama umfundisi uthwele unike kufanele abheke amantombazane angashadile abheke omama abashadile abheke ama couples abheke wonke laba ministries ewonke wena wenzani why are you not taking a position because I'm a woman and this is what I wish to see and then you do that you go to mama umfundisi this is my vision this is lento kade bekiwe enhlizweni yami ngiyafisa ukuyenza can you guide me can you allow me just this session and then into ebaluleke kakhulu eyokuthi awuzuthi mawufika lapho busutshala wena into zakho take the vision of the church take the vision of your ministry objectives and everything yakhona and hamba ngayo and make sure ukuthi le vision nalama objectives nale mission ayahambisana nento wena le ozoyenza awuzuqale yakhe objective awuzuqale yakhe vision la ngoba you are la ungene la the leaders khona umama okulidayo la kule bantu ngizoyeka umfundisi ngoba ngithe ngifocus kubantu besifazane kunoma okhona kuleli khaya so if you really want to help me take a vision yalapho kulelo khaya lami if you want to help ikhaya lami ulibona lihlakazekile try and check ukuthi yini bekwenza yini inhloso yonke lento la ikhaya bekufanele kwenzekeni and see ukuthi wena uyikuphi ongakueda kuleli khaya ukuze ikhaya libe ikhaya elibukakalayo so I think ishaya lapho khanyo njoba ku December nje I am pleading ngiyancenga ngiyacela kubantu besifazane ake sibeka ama titles ukuthi singumama ngingumama umfundisi ngiyindodakazi ngusqueezer ngubani ake ngibe umuntu wesifazane one ake ngibe umuntu qala bese ngizoba ukuthi umuntu ke wesifazane ake ngiyeke ke manje ukubheka ukuthi ubani ubizwa ngani lamagama lawa ithina futhi siwasusalayo siqamba abantu ngawo so namanje ubunga decide ukuqamba umuntu ngokuthi umuntu wesifazane and then umuntu ufanele umtreat kanjani umtreat ngendlela wena ozothanda ukutreatwa ngayo kufanele ngikhulume kanjani nomuntu ngikhulume ngendlela nami engizothanda ukuthi akhulume ngayo kumina kufanele yini ashoda ngayo zinika indlebe ngiyacela umuntu wesifazane namhlanje akuthatha ithuba ulalele yini inkinga yakhe just find out if akakutshela iqiniso awuthola akuyihluphe nawe uresearch ngomapule why behave ngalendlela behave ngayo why mapule eyiphethe kanjeni you understand then you try and understand umapule and then work around umapule so that sizokwazi ukuphilisana sikwazi ukusizana bakwethu ngiyanxusa uDecember isikhathi lesimase family time it's not your family kuphela time but umndeni ezinsi ngabantwana
bakamdalo wezulu nomhlaba sisonke akuyithathe kanjalo. It's not about your home, your house only, but it's about abantwana, because sibizwa ngabantwana. We only have one power, we only have one God. Sonke ngikhathala ukuthi siya kanjani kuyena, ubani njani esiya ngaye kuyena, but sonke we are created but one creator. So how if we can just go back to that? Yikuphi la sozolimala khona? Yikuphi la ngizokwazi ukuthi understand khona uKhanyo ukuthi mangabe engalali kubo or engalali kwakhe yini le emhluphayo? Wenze njani? Yini kanjani ngikulalele lokho kwaKhanyo ebese ngingabi umuntu ozohamba futhi ekufafaza sengiyoxoxela ubani ukuthi hey wethi ubona nje sekukanje uKhanyo this uKhanyo that. Bekunganjani sithathe leyo nto bakithi sizilungise thina ingaphakathi lethu? Benganjani ke shintshe indlela esicabanga ngayo ebese sithatha le ndlela leyo ukuthi mina ngithi mangibuka umuntu wesifazane and ngumuntu wesifazane. So uma ngabe lo muntu wesifazane oKhanyo enza wrong, then it means akuzokushiya ukuthi uKhanyo ukuthi babukene abesifazane abasadakwa kanje, abasafebi kanje, abasawukuthi nokuthi yini singaprotect le gama lomuntu wesifazane? Yini kwenze njani? Yini kuba buhlungu uphi mangabe uzozama umuntu athi ene we dade ngidala umsebenzi ongaka vele wena njengoba ulana unenhloso njengoba wena iqondane nawe leyo nto ukuthi uyibone, then it's your responsibility to rectify that. Why iqondane why ungayibuzi lento indawo ibonwe yimini yini lento izwiwe yimini? It's because you have that responsibility and God trusts you ukuthi uzokwazi ukuyilungisa lento. And please don't disappoint God. Don't disappoint umdali wezulu nomhlaba ethe kunikile amandla wakunika ingqondo wakunika konke bese uyisebenzisela all the negative things ungayisebenziseli the right things. December 2017, can we change? Can we love one another abantu besifazana? Can we fukulana sisitshengisa ukuthi lo wesifazane unamandla ngakanani and amandla akhe uKhanyo ngiyawadinga nami. Nami uyawadinga wami. Ngitsheleke sesihlangene su4 uthi ngaqhuma ibhomu enjani lapha yokuthi sakhe isizwe. Mhlambi thina esingashintshi uma besinga decide singakushintsha lezi ngane esemgaqweni sibuyise emakhaya. Nkosi yami. Siye kuyibuka njengama street kids. Siye kuyibuka njengosikhotheni. But mesingathatha responsibility from emakhaya. Ekuthenini yini esiplanta kumuntu. Siyaphuma ekuthenini uyindodakazi uyini yami but umuntu and lo muntu uNkulunkulu uyangithemba ngaye. So okwami ukuthi manje mangilungise lesi simo. Nkosi yami. Ngicela ukuthula. Onezindlebe makezwe umuntu osifazane singasasho ngeke ngisakubala ke nami ngama titles sesobeke eceleni manje bekubalekile umuntu wesifazane. Before umuntu wesifazane iqala ekutheni umuntu wenzile ngomfanekiso wena wakhe umdali ngesikhathi ekudala. Uma ngabe iseza lapho ngempela usoza lokho umuntu wesifazane yazi ngempela uNdlovukazi wazi wathetha iphuze libalekile ngoba uma ngabe bheda loyana uma ngabe kukhona into ekuthize sonke siyathinteka vele kuthiwa abantu besifazane abasakwenza ukuthi abantu besifazane bawukuthi bengafuni ukuthi ngempela thina sibajaje laba abakwenzayo kodwa